Hi there, sanibonani, molweni. Welcome to Face channel. When you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane Zesthembu review abo nolwandle. Abantu bathi nami ngithi cha, abantwana bazithobile. Ulwandle no abo. Ulwandle okamamkhulu no abo okamamkhulu. Akubanga-ke kuningi okuvelile ngabo ngoba isho isuke yanaka kakhulu isithembu lesi sikaMpumelelo okwenzeka empilweni kaMpumelelo ukunokusinikeza ukuthi kubanye abantwana abakwisithembu kwenzakalani. Asizitholanga izinto eziningi ngabo kodwa sikubonile ukuthi nje babantwana abahloniphayo, aba-humble. Nami ngiyavumelana-ke nalowo mbono. Ngibonile kubhaliwe kwelinye ipage ngathi isikhathi ebengasithola ukuthi ngibuye nami ngizokuveza lokhu ngoba ngikubonile, kungabe sengathi ngibheka indawo le enedrama kuphela mase ngiyayishiya enye indawo. Cha, sikubonile ukuthi ulwandle umntwana obheke phansi, ozithobile, no Abongwe futhi uyahlonipha. Ayikho into ngathi nje esingathi siyayigxeka ngebehavior yabo okwamanje. Mina-ke ngiyabonga support, ngiyabonga kakhulu. Thank you so much. Love you and appreciate you. Bye bye.